Bonani you guys, welcome back to my channel. Welcome back to Umkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you so much for clicking. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, like video, share. You guys mangaba ka subscribe, please do so. Bese njalo make sure ukuthi ubuka ama ads mangabe they pop up during the video. Okay. So asikhulumeni ke ngodaba ka social media engihleli ngiluthinta ukuthi enkinga ngalithinta. Hleli ngisho ngithi mina ka social media kuna yonke inhlobo yomuntu, kuna ama bullies, kuna ama haters, kuna yazi ukuthi mawufaka ivideo noma ufaka isithombe omunye nomunye uvele aze you guys in a negativity enzima. Noma usibona ukuthi lo muntu muhle lo or umbona umuntu lo muhle into ikanjalo, kodwa ama haters ahlezi ekhona. Asikhulume nje ama videos esiwafaka every day on social media, kodwa inzondo ezoqhamuka will surprise you. So kule video sokhuluma ngosihle ndaba you guys, imazi laphana ke uke wa actor kuZalo enguSimangele. Siyamkhumbula uSimangele you guys naye okhala ke behavior yabantu on social media into ikanjalo guys. I think uSimangele uye wafaka ivideo into ikanjalo. Do you know especially ka TikTok usifaka ama video nje ufaka ifilter uzijabulele nje nawe mhlawumbe ujoke into ezikanjalo nje, bese you go to the comment section ubone ukuthi abantu bazokuhlinza kanjani on the comment section you guys. Abantu they are something else. Uzothola lapha Simangele sengenele omunye wawo you guys based on ama comments abafakayo ezenzela nje ivideo na njengabo bonke abantu benza ama video. Umuntu wavele wafika nje ngecomment eminyanyisile wabethi uyabona ke wena ngizodobhana nawe into ekanjalo. Sibona udaba lapha you guys ngiyalibona around even ka Sunday World and everywhere is, but umlingisi kucasule ngothi yena uyafa. Uvele nje wathi hayi lo uyafa kungekudala. Imagine you guys nje ufake icomment enjalo. Uma ungumuntu lalovuka ngakini utshela ubani wena ukuthi uyafa. Umuntu asifakele ivideo enzi ihlaya into ekanjalo nje, then wenifike ngecomment ukuthi hayi uzacile mhlawumbe yayi uyabona suzimke kakhulu mhlawumbe nje hayi lo uyavuka feeling akusasa. What kind of a comment is that? This is kade umuntu ufake ivideo nje idlalela into ekanjalo. Abantu on social media ibehavior yakho is so unacceptable. Ukuthi umuntu angafika nje ku video noma esithombeni acommente kade cha abakwazi abanye abantu they are always negative. Kungani sinjalo on social media you guys? Asibona udaba njengoba umlingisi usihle ndaba ke obedlala indawo kaSimangele kuZalo you guys kuthiwa ke sithukuthele siyaveva isilomo somlingisi kwaZulu Natal usihle ndaba kulandela inkulumo efakwe ku TikTok yokuthi uyafa maduze. Usihle ufaka ivideo enobuso bakhe esebenzisa iphimbo lokuthi uma ungemuhle ku filter esetshenzisiwe kumele ke ucasukele unina noma ke uyise ngoba ke oyoda wawo akekho muhle. Uyazwakala nje ukuthi bekulihlaya leyo. Abantu bavele baphawula ngendlela yake abukeka ngayo. Abanye bethu unciphile emzimbeni, imbhalo ugcine sevala ama comments you guys. So aphume nawo iqhubu ngobhalo ngozibiza ngohlumelo K9 obethi yena ke uzofa maduze lo ngizophosela nje lapha isithombe sakhona la uthe kona she's dying soon. This one, imagine she's dying soon, you god. Cabanga icomment enjalo. Ungayifaka kanjani icomment enjalo ukuthi umuntu she's dying soon? Kusungumprofeti yini wena? Hayi abantu you guys on social media they are something else. Umthetho wami ngithanda ukuphendula umbhedo kodwa ngathi sekunomkhubo okujwayelana kabi kwabhala ke lapha usihle ndaba you guys. Samjwayela ukuthi uSimangele ngicishe ngathi kwabhala uSimangele. Uthe sephendula wathi umthetho wami ngithandi ke umuntu mase ngijwayela kabi ufake ivideo ngoba enza ihlaya, kodwa lokho akwamukeleki. Sifundisiwe kangcono, sazi kangcono kunalokho esikwenzayo manje. Ububhoxolo obusezinkundleni zokuxhumana abamukelekile kuphawula ke ngesimo semizimba yabantu akwamukelekile. Awungaza sazani sekunesimo sokujwayelana kabi. Ngicela siyeke ke lento, ngicela siyeke impela nje kubhoka lapha nosihle indaba ngolake ebonakala nasebusweni ukuthi unengekile. Uthe uphoxekile ngoba abantu bakithi abangicukuluzayo futhi nje bengazimisele nokuphendula lo mbhalo, kodwa uzithole esewuphendula you guys ngoba ke ube borekile. So uma uya kuleya video kuningi ukuphawula okunganambithiseki you guys. Ikuphi inkinga yena ubuza uSimangele? Ikuphi inkinga yena nje ngempela? Enzani kangcono kunezingane lana futhi nje iyona ke lendlela esiziphethe ngayo le, iyona nje lendlela esiziphatha ngayo naku ubuza ke lapha noSimangele. Uma ubungenaso isiqiniseko igama lami nguSihle wakandaba futhi ngiyumlingisi, iyona into engiziphilisa ngayo, kodwa ngingumuntu kuqala before ngibe ngumlingisi ngingumuntu, ngiyabathanda futhi abantu. Kusho lapha noSihle ndaba you guys esecasukile. Cabanga nje leyo comment leyo nje ubushoni mangabe umuntu uzofa maduze on a video nje senza ijoke.
hayi angazi guys ngaphandle kokudlala kuzalo guys uSimangele udlala emidlalweni nasemafilmini ahlukene okubala kuyo The Head, The Vow, Love Lives Here, The Soweto Love Story ne 1 Weeks esanda kuqala ku Showmax neminye nje imidlalo esingayazi. uSimangele ungumlingisi you guys. So nalapho ka TikTok wezenzela ijoke wesi nje faka ifilter into ekanjalo you guys. Mawufaka ifilter vele uyazidlalela ngoba uyazi ukuthi akubona ubuso bakho lo into ekanjalo. So TikTok some of us we are just joking, you know. Kodwa ke uthola umuntu esekuhlukumeza nje on a video la udlala khona abantu banjalo you guys. Abantu abakwazi ukuzibamba bafike nje umuntu vele afike nje on social media just to go and attack others. Kunalo umuntu ohleli nje ku attack mode. Uzibuza ukuthi why can you just get the comment nje noma ungavumelananga naloko kusho umuntu comment better, but people will always come for you base ngendlela egqoke ngayo baze ngamakhala wakho baze ngamashiya akho baze something stupid nje. Can you just comment based on the video or based on the picture? Musuqala ukuthi umuntu uzofa maduze, what does it mean? Really, like honestly you guys banjalo abantu on social media sesikhathele kodwa mina sengithanda ukujwayela you guys. Sengithanda nje ukuyijwayela leyo nto. Angiqala ngaqala ka social media kodwa ngiyabona sengathanda ukujwayela, especially on this particular channel. People are always coming guns blazing for me. Ngizibuza ukuthi ayibo ongifunani lo, ngizenzela ivideo ngapost ivideo, this is a gossip channel, umgosi umuntu akuzisele nje ngezindaba ongazidinganga. Siyazazi ukuthi singobani sibuyaphi. On social media we are coming from all different parts of the world. Ukwenza ama video nje siwaposte, this is just entertainment. That's why I have Philile Babras Entertainment, umgosi no Philile ivele ishi channel ukuthi umgosi. Wona nje mamela umgosi ubusuya comment, angisho ukuthi vumelana nami. Comment nje based on the video. No mawusala uyala, but at least ungakhomenta abanye bavele beze nje ngengihlamba nezinto nje uzibuza ukuthi uright mhla abanye phela siphethwe ngama high abanye siphethwe imkhuhlane ethile you guys. That's why ngathi kumne kwemenye video thina abanye vele siziphuzela amaphilisi kwazi uzophila kahle wehlise nje unwala lakho ube ne peace nje into kanjalo. There are those people who are just here to attack us, and for what you never know. Imagine uSimangele beka attackelana, she doesn't ugcine sevali comment section for any you guys. I angazi, but anyways your thoughts ke like on the comment section. Mina ke noma ungabe yang attack ke vele sengithanda ukujwayela, hayi so ngamafutho okucobisa ke leyo nto. Thank you so much for watching this video. Like, subscribe, share. So wona futhi ku video la live. Bye.